Ngicela abafana bayeke ukusishela amancozuncozu. Hawu. Bakhathele abafana ukushela, bakhathele. Angiyazi lento asebesenzela yona manje. Abafana basashela lento yokuthi nje umuntu ekushele nje njengakuqala, abasayenzi. Let me explain why. Unfortunately, asancengile. Asancengi. Manitshela shelani nje, tshelisise futhi. Nakhona it's not like seniqoma and stuff. Ukuthi angikuqome akusho ukuthi hamba phela manje uyoshela omunye umuntu. Kanti abafana bayagula nekhanda. Phakamo, niphakeme nina. Funa niphantshe. Yabona nto eshiwo bazali bethu ukuthi indoda uyayitrayisa, yeyi yeyi yeyi, kube bayazi abazali ukuthi abafana bamanje ayi abafana laba bakudala. Ethu ngiyayithanda uhlobo labantu besilisa sesiyilona manje. New generation, cream of the crop. Ngiyakutshela. Abafana basakwazi ukushelana. We simakade, abasasheli abafana. Abafana nje abasasheli nhlobo-ke manje, bakhathele abafana ukushela. Sebevele bethi, "Hey baby, unjani sithando sami? Ngicela ukukhipha siye kwi-lunch." Futhi asiyisineki into engasinekesi. Kumnandi and it is beautiful to watch. Hey, asancengi ke manje. Nisixoxisa amanga kubangani bethu. Uyashela namhlanje, kusasa uthule, phambi kwakusasa ushela no. Siyakushela, uyanqaba, sithi okay. Bye, hamba. Uma umqomi malokhu umdrayisa, ngisazocabanga ekuvele kuyeke-ke nje, engalokhu ekulandelele ethi, "Hawu, manje uthini ngaleya nto?" E-e, kushelile ngithi wathi ngisazocabanga, okay, phelile futhi kanjalo. Asancengi, tshele, asancengi. And lento lena ngiyithanda. Ngiyakubona e-mall, uyangibona, uyangibingelela, nami ngiyakubingelela. Siyandlulana kanje. Sesilokho sibhekene siyasmile. Nawe uyawalka, nami ngiyawalka, like opposite direction. Uma uthi si ukhuluma iSpanish or uthi si as in like uyayibala kulolu hambo? So nibuka, smile, sijabule ukuthi siwasha amehlo. Ukuthi sishoya kuwena ke siyicelela inkinga, khohlwa. Komele kenzakaleni? Ngijike. Uyaphi? Ngize kuwe. Uyaphi? Like awukwazi ukujika uze kimi, ukungimise, ukungitshela ukuthi ngikumele, ungirize up uzuthola amanamba. We hayi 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 hayi. Men are slowly waking up. There's no use of approaching not even a female, approaching a problem and bringing all those problems into your life. Nadia. Ngqo. Khona lezi ngqwele madoda ayishela kanye. Kanye.